Yo. Yo. Akumthakathi kuyanyiwa. Kuyafiwe kahle. Ndimfene nasomini. Ah makata kale emnyango. Magundvana ayanzinza. Ngicela ukhuteke gogo. Ayi kwakusibuloyi lobu buthakathi. Nenyoka ivele iguquke ibe ngumuntu. Egogo maningi ebuthakathi. Ngangena ezola ngathola abathakathi. Ezola abaloyi bavele bagange ngakhona emini. Usenokumangala ubona imfene ihambe emini igqoke ijesi, ithi ithunywe ngogo lapha esitolo kuthi iyothenga i-cold drink, ibhaliwe lana empili kuthi yona ngisibusiso. Ligama leti mfene tasesola atidla impidwe, tidla sigadla. Umuntu timbuka njengabhuti, tibuka imfene ngathi ngimnakabo, ukana tati kuthi tona tilambile. Wegogo khuta leti mfene atiloyi, tithi si setihamba nasebusuku, tigibela amathayela akumakati nasebusuku. Wayibona phi ligqutha wena lihamba ebusuku? Lingene ekhathi endlini, lithatha impuphu, liphume endlini, lidla irayisi nabo kunabo Jack labo magondvane. Ngibuya ngikucelele story ngalo gogo lo uhlala ngale ngasebhodweni, akaloyi, ubuya ekuseni, kathi yena ubuya yelwandle. Hayibo, lemfene seyikhathele, ligama layo kuthiwa ngesikhathele, ayitshontshi, ibuya yekuseni, ifana nagogo wayo. Hayibo, asingeneni kangwane lapho akubuloye kunebuthakathi. Hayi, baloya ngetinyosi. Wambona umuntu agibele sinkwa, sine siyasidla, yena uyahamba, wathi kuthi imoto lo muntu, thine sathi kuthi kudla kwasekuseni. Hayibo, umthanyelo, siyathanyela, uyaphapha ebusuku, usebenzisa wona njengeshimovane sakhe. Hayibo wegogo, phumula, sidagubhela sibuke kuthi ufe mphamba noma uyadlala na andile nentshwebe yembuti. Hayibo, usele esola we-andile, unatha sitawuti, tshwala lobu baba njengemlomo wakho.